manje usaba ukubuya ekhaya ngoba wena uthandane neshangane Phela noma khona okunye okufihlayo? Gcine sesiney'ngane ey'mbili. Isithunzi sami emphakathini. Yebo ma, ngiyacela ma ungisize ungikhulumele nobaba, phela manje angisanayo imali, manje sengifuna ukubuya ekhaya, ngiyasaba ukubuya nalezi ngane zishangane. Ubaba akawathandi. Izoyiqala-ke le ndaba kule ndoda oyaziyo ukuthi ayizwani nomhlangano. Awu ma, ngiyacela ma, uzozama. Sengiyazi sengilala ngingadlile nanongadlile nginganayo imali ngoba phela ngisakhona uku-afford ishangane elihambile libuyele ngakubo. Shuthi le ngane sezumthwalo wakho manje. Yebo ma, ngiyacela ungikhulumela nobaba. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesisiqephu sisikhipha izimfihlo nihle noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othe nodaba afisa ukulidalula kudadewabo. Sawunjani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sacobingelela ababukeli emakhaya. Sanibona Usho ukuthi uqhamuka nendawo. Sanibona ababukeli, ngiqhamuka Olundi indawo. Ngiqhamuka Olundi. Yebo. Ubeka yini la eThekwini? Ngize ngokuzofunda. Uze ngizofunda Olundi sekhaya. Yebo. Okay, so udaba lakho liqalaphi? Ngizelana ngoba ngifuna usizo ngizosho imfihlo yami enginayo. Ngifuna ukufonela umani ukuze angikhulumele nobaba mayelana ney'ngane esengifike ngayithola ngingafundi. Oh, udaba silisho kuma wakho. Yebo. Okay, phephisa ngithe udadewini. So manje-ke udaba liqalaphi? Ngicela nje usibeke esithombeni ukuthi uzuyithola kulo nkinga le. Kwaqala kanjani? Ngasuka ekhaya Olundi ngithi ngizofunda la eThekwini. Mangifika la eThekwini-ke isikole shuthi asitholakalanga-ke kahle-ke kwaba khona iy'nkinga zazikhona. Ngagcina sengithola indoda eyishangane. Sathandana sina 6 years sithandana. Okay. Yebo, saba ney'ngane ey'mbili. Lenenye ina 4, lenenye ina 1 year. Okay. Yebo, manje ishangane selahamba labuyela ngakubo. Before lihamba ishangane mele umuntu onjani? Belimuntu oright nje, sihlala kumnandi, sihlala sobabili, lihamba libuya ngikhona ngiphilile, yonke into ibihlezi imnandi right. So ngoba lihamba liya kubo likushiya lithini? Lihambe lithi lizobuya. Selinesikhathi singanani lihambile? Selinesikhathi eside lihambile. Yebo. So manje ubona ukuthi ngesabuya ukwazi ukufoneleka, phela akhona ama-international calls. Alifoneleki, alisafoneleki. Manje nami angisakhoni ngoba besihlala eliqashile la. Manje angisakhoni nokurenta, anginayo imali. Ile mali engane engiyitholayo incane ayinganelisi ukuthi ngizothola ukudla nerent. Manje ngicabanga ngibuyele ekhaya. Manje ngiyasaba. So u6 years wonke ula eThekwini. Yebo. Uyavakasha ekhaya Olundi? Yebo, ngiyavakasha ekhaya kodwa angihambi ney'ngane. Awuhambi ney'ngane? Yebo. So ubufika wedwa? Bengifika ngedwa. So ubuzofunda, so iyiphi lesi certificate osifundelayo for u6 years ongasiphasi or ugraduate? Ekhaya-ke kodwa bengingasho-ke bengangibuzi uma bengimgoqa nje ngendlela bengimgoqa ngayo. Yebo. Ungamtshela kodwa i-course bengiyenze ya 7 years. Wenza i-course ya 7 years? Yebo. Dokotela? Yebo. So walahla i-future yakho yonke? Wayilahla nje? Yini le yakufeyilisa kangaka unyaka owodwa wabona ukuthi give up? Angingasheshe ngagive up. Yabo le mpilo yabangani nani iyo le gcina singilahlekisa. Agcina-ke sengigive up esikoleni. Kuthiwa yekela nayo indoda enemali uzoyithola. Ngeke kufunda vele nani. Leyo inkinga yangilahlekisa-ke ukuthi ngigcine. So manje ngoba uthi na ufuna ukuthinta uma wakho, ithini iplan yakho? Ufuna ukuthini kuyena? Ngifuna ukumtshela, ngimcela ukuthi sengifuna ukubuya ekhaya, ngicela ngikhulumele nobaba. Kunzima ekhaya ku straight. Manje ngiyasaba phela, ngeke ngimane ngifike nezingane. Angithi bengikwazi ukuyishiya before izingane nobaba wazo. Manje ubaba wazo ubalekile manje, akekho ubuyele kwelanga kubo. So ngithola sisaxhumana. So usufuna ukubuyela ekhaya usuphethe amasaka? Yes, ngifuna ukubuyela ekhaya manje nalezi ngane zangaphandle. Abantu basekhaya bacabangani ngabantu bangaphandle? Ubaba akabathandisisi abantu bangaphandle, akayizwa nje ngabantu abangaphandle. So ucabanga ukuthi umama uzokwazi ukuthi ke nayi handle le case? Ngiyacabanga ukuthi umama uzokwazi ukukhuluma nobaba ngoba
isoka lakho uyalazi mhlampe engakwazi ukuthi akhulume naye abe right ehlisa umoya. Okay. No, asimthinta umama simtshela ngalolu daba sizweni ukuthi uzothini ngalo. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Bengisacela ukukhuluma nawe kancane. Okay ngane, okay. Yebo, la ka Black Life ngihleli nendodakazi yakho ithi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Jesu wami. Okay. Ngiyabonga. Yebo sawubona ma. Unjani? Yebo ngiyaphila unjani? Yeah. Yebo ma, khona into ebengicela ukukutshela yona engifisa sikhulume. Wenze njani? Ma, angithi uyazi ukuthi ngihambe lapha ekhaya ngithi ngize eThekwini ngizofunda. Yeah, uyafunda lapha ngithi wena udokotela ngilindele nje noma yini? Yebo ma, yikho lokho engifuna ukukhuluma ngakho nawe ngizochaza ngakho. Jesu. Yeah. Yebo ma, ngizocela la ukuthi ngafika la ngithi ngizofunda ngithi eThekwini ngihamba lapha ekhaya. Manje mana kunyaka wokuqala ngafunda ngabe ngisaqhubeka ngahluleka. Manje yebo mangahluleka manje ngakuthola umuntu engangithandana naye sengihlulekile ukufunda sathandana kodwa manje owangaphandle uyishangane. Maye. Yebo ngoba manje ngifonela ekhaya ngifuna usiza ukuthi ke ngikhulume nawe wena uzokwazi ungikhulumela nobaba ukuthi ngibuye ekhaya. Manje ngiyasaba ngiyazi ukuthi wena ubaba uzokwazi ukulalela. Manje usaba ukubuya ekhaya ngoba wena uthandane neshangane. Phela ngigcine sesiney'ngane ey'mbili. Isithunzi sami emphakathini. Yebo ma ngiyacela ma ungisiza ungikhulumele nobaba phela manje angisanaye imali manje sengifuna ukubuya ekhaya ngiyasaba ukubuya nalezi ngane zeshangane ubaba kawathanda. Iphile indaba kule ndodo yaziyo ukuthi ayizwani nomsangane. Ma ngiyacela ma uzozama sengiyazi sengilala ngingadlile nanongadlile nginganayo imali ngoba phela ngisakhona uku-afford ishangane lihambile libuyele ngakubo. Shuthi le ngane sezumthwalo wakho manje. Yebo ma ngiyacela ngikhulumela nobaba. Yazi ngiphelelwa amazwi angazi ngisho ukuthi ngithini. Angazi. Kodwa ke ngizoke ngenze njengoba ucela. Angazi ngempela angazi ngizobuyela kuwena mase ngikhulumile nawe uyamazi ubaba wakho ukuthi umuntu onjani into ebheda kakhulukazi labantu bangaphandle uhlele ekhuluma nawe ukhona uyizwela. Yebo ma ngiyacela uzame kakhulu ngiyacela ngiyafisa ukubuya ekhaya manje. Hayi sengizwela abazukulu bami. Hayi kulungile. Yebo ma ngiyabonga kakhulu. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Awuzizwa kanjani uzwe indodakazi yakho ithi bizofundela iziqu zobudokotela la kanti yona ibhizi ithole izingane? Ngithandaza mihla namalanga ubusuku nemini ukuthi aphumelele ngoba nami ngimlindile nemiyezane la ngihlela ukuthi ngiyomenzela indumezulu yephathi. Kanti angazi ngane yami. So kulo 6 years engekho ekhaya ubumthumelela imali? Bengimthumelela phela ngane yami noma nathi singazikho kahle emalini kodwa bengimthumelela lelo senti maqhamuka. So manje bengazi ukuthi uthola nale mali lezi abayithola uma befunda. Yeah. So manje I understand ukuthi kahle kahle ubondla umndeni. Bungondla umuntu ofundayo. Hayi siyalingwa kodwa sabazali ngane yami. Siyalingwa. Uzokwazi ukumkhulumela nobaba wakhe? Ayikho into engizoyenza ngane yami phela nanoma izimo zenzeka kodwa ekugcineni isolution kumele ibe khona. Yeah, uqinisile. Siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Ngiyabonga sasa. Siyabonga. Uzizwa kanjani? Ngizizwa khona umthwalo wehlile nje kancane ngiyajabula nje ukuthi uma uzogcine kwazi ukungisiza ngibuyele ekhaya. So i-first call nje iqhamuka ngumama ethi usekhulumele nobaba
ukupakisha kwakho lokho uyahamba. Pakisha kwami nje ngibuyele ekhaya. Yize-ke noma kuzoba khona lokho kodwa nje hayi. But at least-ke usuyiqalile indlela. Yebo, seyazi ngizofika vele setsheliwe. Yeah. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi le inzima kakhulu ukuthi uthumela ingane iyofundela udokotela, yona idecide ukuthi no, let me keep it real, ngizala iy'ngane, sebalekile kubaba wey'ngane mhlampe nje, ayi asazi. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungu Star.